Angikusho-ke. Ngiyakubona uphasile, uphase kahle kodwa khona lesifundo esingangigcina. Sanibonani. Cha la ngahlala mnandi. Kuhle kwethu. Yini enhle zipho zethu? Awu. Ngizozama ukuthi njalo Ingempela ngempela wezipho zethu thina solokhu sibukana nawe nje. Ubhizi namafoni, ungabhizi nefoni ubuya lethi la ekhaya. Iyona mpilo esesizoyiphila le. Ngingathanda ukwazana nawe ntokazi. Hawu. Ngabe sihambe imbali. Uyabona-ke ukuhlakanipha kwakho njengokutshela yaphela nje namhlanje. Abalasti abantu abanjengawe. Hawu, dadewethu, wahlala emnyango kwenze njani? Njani sisi? Ngiyaphila njani sisi? Wabukeka uphatheke kabi nje kodwa. Sisi mina sengikhathele indaba yakho yokulwa nezipho zethu. Ungaphatheki kabi. Asazi nawe ingane zandawonye ukuthi zilwa njalo. Kodwa sengibonile ukuthi uyalwa. Yazi kade efika indoda yakhe la wacela. Ibekuphi? La ekhaya. Futhi mina angisakhoni ukuvusa. Kanti uzipho zethu ungenelwe yini bafethu? Kodwa yazi into okumele uyazi. Ungabukeli ngisho eyodwa into ayenzayo ngoba usubonile nawe ukuthi impi. Konke akwenzayo ungabukeli ngisho ugodo ngoba nawe indlela zakho ave zizohluka ngisho esikoleni uzobela ubhede kakhulu. Ngeke nje ngizongibuka angazi ukuthi uzipho zethu yini le ayenzayo. Yes. Asingene ngaphakathi sibone ukuthi senzani. Hayi. Awuse. Manje. Manje manje. Manje awusho uhlaleleni la? Iy'ntwana. Khona ithekeni ethathile inhliziyo yami. Ngibone ikuthanga lethi. And sengizwile ukuthi ihlala somewhere ngala. Ungiphatha kabi ukuthi kuthanga ngikwazanga even ukukhuluma ngayo ngishaya amakhahlamba indlela engizizwa ngayo futhi. Nangu phela umazi wangiphazamisa lapha lokho engitshela ukuthi nayo intombi yakhe intombi yakhe intombi yakhe. Manje ngigebhile nami Ah, uNkulunkulu bathanda bonke abantu bakhe. Awukhale Bana kuyona. ngathi ngizokubona. Ala kuyona se. Kodwa mina-ke ubuhle ukuphila kwami kuphelelisa ilengelosi. Awu. Yabona ngibonga kuyo ndlovukazi yavela yazala lesiphalaphala sesiphithiphithi sihle kangaka. Nkosazana-ke mina bangibiza Cebo. Khona la eroundini ngikhona nje. Angifuni ngakushela inkosazana ngithathekile nje ngalobuhle bakho. Yabona indlela omuhle ngayo nkosazana. Ngidlula ujula ngentaba inhlangakazi. Angisayiphathi-ke intaba zokhahlamba zokhothama ngivukela wena nkosazana. Angifiselele okuningi nkosazana echithela isikhathi sakho ngiyakubona uyaphuthuma and umuntu omuhle kangaka kufanele umchithele isikhathi ngoba kungenjalo uzokuphoxa. Into engiyifiselelayo nkosazana ngifiselela nje ukuthi ngikushele amakhahlamba ngikutshele indlela engizizwa ngayo for wena. Ngijabula ukwazi Cebo. Ngeke ngizwana nezinkondlo zakho ukuyibhale nje impela. Awu. Hayi, yabona ke uma ukhuluma ngenkondlo ukhuluma kahle ngoba yabona kwayona le khona nje biswele umuntu engizosho ngiyibhalele yena. Njengamanje kushuthi nje uma umukela uthando lwami cha izobe ibhalele wena. Sizabalaza nawe kulolu thando lethu. Angazi ungenzani. Awukungishada nje yodwa umzabalazo wothando. Awu. Phela kushuthi mangithi sithanda sami ngithandile kakhulu. Ingakho ngiyibhalile le nkondlo. Nkosi ngiyakuthanda Dume namthofa lami. Emqondweni wami nasenhliziyweni yami zohleli hleli sandla sami. Baye bakhulume konke konke nondaba ngothando lwethu vele abasenzeli lutho. Oh nkosazane, ngibonga kulowo ndlovukazi angilethele isithelo esihle kangaka enhliziyweni yami. Mangibheka wena sandla sami kehluke isinyembezi zothando. Kwazise phela indlela omuhle ngayo sivale la. Ngoba njengamanje ngaze ngiqede inkondlo, angazi noma uyangifaka enhliziyweni yakho noma uyangikhipha, angazi kwenzakalani nkosazane. Sengizame kangaka abungangigapha usuku lami ngavedane ngampela nje ngampela lushwaqe angazi lube njani nkosi yami. Cha sesingazamana nje kulethando lethu nawe. Hayi, Nkosazane ngicela ungakubambezeli. Ngicela nje uvedane sithintane ingcingo zama-cellphone vele inamba yakho ngiyazi nakanjani ngeke usancisha khona uzohamba ukhululeke nami inhliziyo yami igobhoze uthando lwakho lishona lapha ekhaya nkosazane. Hayi nkosazane athi mina ngisheshise yami inamba ngoba manje ngiyazi mina ngifike ngifake u-zero bengekho u-zero. Sengivedane nje uzoyisefa nkosazane. Cebo wena, cebo kwenzeka amacebo. Hawu. Vuka sisi. Sisi vuka phela sisi. Oh uyasinda la. Vuka sisi sihambise ekhaya. Awu amahle, chomi omnene. Ngijabulisa yazi imudi yakho namhlanje. Yasho ukuthi usuphumile cebo. Habe, yabo mina naye, yabo mngani makuthiwa khona abantu abathandanayo, abantu abadalelwene ukuthi babe together. Yabo mina naye. Hayibo. Hayibo Ken, wena kahle nje sola lokhu nje wena kade ungitefela lana. Uceba disibo. Hayibo kahle bo. Yebo, izolo kade ngitefa namhlanje. Yazi mngani, kade efikile endlini. Hayibo. Hayibo mfana. Hayibo sengiyamthanda lo mfana, ngiyamthanda nje kade ezile ekhaya ezongibona, ngiphathele nama-chips. Sahlala nje sangixoxa kwabamnandi. Nje. Kodwa kuyasho ukuthi ungabongena endabeni zababili. Oka nje manje. Forever. Forever yena. Sawubona Cebo. Awusabona khona unjani? Waze wangiphoxa. Shem yazi uyisiphoxo. Yazi ngithi uyamthanda umngane wami kodwa nje buzomphula inhliziyo nje. Qha kuphela. Kodwa ke Yalibona ilanga kanjani? Unokuthi ngabe ucela ngithengele i-drink utshela ukuthi ngiphoxile wena. Ile ntozana ubhale kade silungisile leyo. Ngiyindoda ngiyawenza amaphutha. Njengamanje silungisile izinto zethu. Manje futhi engenze okunye futhi usho njalo kuwena. Hawu kunjalo. Kodwa ke phela ku-right kunjalo cause vele umngane wami useyithole isishelo esisha esimjabulisayo esimfunayo. Angisakuzwa ke manje. Wena uyayivumela ukuthi yenzeke leyo nto. Kodwa uyakwazi uza kumina uthi ngiyaphoxa. Uyaphoxa vele. Kodwa ke yazi ngisala na. Hayi hamba. Hayi awusemdala. Hayi hamba. Hey, usakhuluma indaba lo mfana umfana. Yeah. Wangifathuzela umfana. Kodwa ngitshelile ke mngani ukuthi mina ngumuntu wami. Oh baba nje umuntu wakho mngani. Hayibo oh phela mina ngizichazela uCebo lo samdlula ehamba ibhayisekile lo fithi. Oh hey. Ucebo usho lona? Hayibo mngani usho lo uCebo? Yena impela buka muhle kanjani mngani usho fithi. Hayibo uyangichaza manje mngani. Ayibani. Simbona. Yasene sami. Ngithe mangihleli endlini ngavele ngacabanga ukuthi ngiye esitolo emva kokuthi ujabulise inhliziyo yami namhlanje. Ngiyokuthengela okuncane umunyuke phela. Ngoba manje usuku cha luvele langiphatha kahle nje emva kokuthi kuhlukane. Angigcinanga lapho sona ngiyabona ukuthi conversation yethu ku-WhatsApp ibuyi-delay. Before nginishiye nje sami uthenga idatha nasema sami. Ngiyakuthanda kakhulu ube right man. Eh? Sami. Ngali. Ngali buka. Kanjani manje mngani? Uyiphiciphici shame. Hawu mngani uthi njani mangishala mina? Oh. Uyayizwa into oyizwayo? Khona umsindo la ngaphandle. Yazi abantu nganiphazamisa ngempela usathi ngizibekele. Kwenzenjani? Thabile? Thabi? Thabi sis. Thabi. Kwenzenjani? Sisi kwenzenjani? Mthola. Thabi. Thabi.